Hey, Nangalumzuzu, welcome to CMTV, another episode of Niyathembana. We are on the street and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi kamla bafethu kwemina nguvusi Mavusana aka Mavuthela. Njengoba nazi ke bafethu, as always, angihambi ngedwa, ngiphethe iDuyaza protection behind me. Nangu bafo. Udlamini umshoni safe namhlanje. Udlamini ubusiness izinto. Ngeke udlamini. Pick up ikhona bafethu ngoba nazi ukuthi CMTV siDuyaza singobafo sibambisene. Udlamini ngoba engekho ngithe kulungile. Ngizolibamba uhlelo ngibambe neposition kaDlamini ngoba vele nganginakho ukuyibamba naye ubafo sobabili nakusasa futhi sibe sibambile sobabili. Ngakhohlwa ke bafethu, we on the streets, we are looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi kamalami ngovusi Mavusana aka Mavuthela. Kanti ke bafethu njengoba sengishilo ukuthi angihambi ngedwa, ngiphethe iDuyaza protection behind me, ngiphinde ngiphathe uGhost wakhe behind the cam, and we are here on the streets looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi. Wena nobabili lapho banibuka le show nina. Aniphume isixoxo, anizeni la iminyanga sixoxo. Hey, Nangalumzuzu, welcome to CMTV, another episode of Niyathembana. We are on the street and you are looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi. Kama lami ke mina bafethu ngovusi Mavusana aka Mavuthela. Mana bafethu ifoni yakho phela mala. Kanti ke bafethu as always njengoba nazi ukuthi akwenzeki ngihambe solo. Uthothi nguyunguso khona ubube nana abangani bakho ukuthi lixabanise. Ngiphethe iDuyaza protection behind me, ngiphinde ngiphathe uGhost wakhe behind the cam, and we are here on the street looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi. Kale nguyiwani? Nezani? Azange Ngisiduka zasetsheli. kwe wrestling la. Ngiyakutshela. Webafu mase kuhlubile nje vele ungiqhobela emumva unginike. Ungabisangikhulumisa vele ungiqhoba unginike imvubu. Ngobe sengazi ukuthi kumele kwenziweni. Hayi bese ngilazi udaba. Ngobe uDlamini akekho bafethu sayo trainer le. Nami ngeke kuthiwa ngiyo trainer, noDlamini lo trainer. Use Ethiopia. Utrainer laba se Ethiopia. Kwaze kwa drive. Unesingaka namhlanje? Thursday. Cha kwaze kwa drive. Udry. Try. Izolo ngara ilanga nibatholile abantu. Nakhona nibatholanga ne? Nathola abawu2. Bafethu umsebenzi ngathi uyancipha. Abantu abathola. Umsebenzi uyancipha bafethu. Lina lapho nina nibukelayo aniphumeni phela nizule ngaphandle hlangane nani. Hawu lina nibukela kuphela nje. Aniphume bese niyaphuma niye shop nambe no2. Sikhola ngani bafethu. Bangasaniboni selihlele endlini. Ngoba uhlele endlini uzobukani. Uzobukani phuma ngcono kubukwe wena. Nesidwe kuzophuma omunye kubukwe yena. Kanjalo. Kodwa ningadelete ke mase niphuma. Cha naba babambene abanye. Ngikhalela inkonzo kuyiqhweba nje sila. Ngesitest amandla. Sithi hey webafo cela ukuwuze ngapha. Asibuka abafana basegoli ukuthi ba strong noma ba weak. Azimbize sila. Sanibonani. Hello. Njani? Bafo banjani? Sho mfethu. Mfethu ngicela ukubuza lana ngazi masilahlekile noma sendaweni eright. Sifuna main road. Ingapha? Ngicela ngifuna ukuthi umbonise kahle, yathi ngisondele lapho khona uzombonisa ukuthi ngihamba ngiphuma ngishona le noma. Kancane mfethu nje. Then ngifuna ukubuza nama taxi ayeJozi ukuthi ngikhomba kanjani. Sanibona namba kanjani mfethu? Sho. Negrand. Njani grand mfethu? Sure, igama lami ngovusi mfethu CMTV. Asikisi sifuna ama ngeJozi yabo kade sishutha la. So ngombone eshutha nje asikisi ukunishutha, but kunento siyenzayo mfethu. Yabo. I know if ngizama ukuyichaza nje manje if awukho grand ngayo then sizoyidelete. If awukho grand ngayo. Ngifuna ukuyichaza akusiyo into embi ethiwa nginibuza ngibe nginishutha yabo. Ngoba sengithi igama lami ngovusi
CCMTV kune-campaign esiyenzayo yabo. Kade sila lokhu sifike ngabo 5 ekseni la. Hayi khuleka uba fokhohla khuleka. Ngaze sasa imvu. Hayi khuleka. Iphathe content. Sibuye sibashaye abanye yabo ke siyavumelana ukuthi ufuna ukushaya induku engaki. Induku ezo5 kuba 5 rand. Ngiyakhuleka kuba angikhuleka athi nje siya-exa senza ngathi siyakushaya yabo, and then induku eyodwa 1 rand if ufuna 100 rand then imvubu ezo100 emastraw 100. Hawu ucabanga uzothola imali mfethu ungayiyeka wena, utshela indoda yakho ukuthi ibekezele uzoyenza mina ngeke phela vele kumele enziwe nguye, wena wenza umsupporter wena uthi qinisela baba. Niyathandana yini? Yes. Igama lakho bani? Naledi. Wena bafu bani? Slim. Sure. Ayakhumbuza uthi Slim Paka khona yamazi Slim Paka Slim khona enye out eKhaladi ya actor kwi scheme sami actor ejele, and then yaba ku generations actor ejele futhi yabazi ne ubrother kaPenal Park. Ibuku TV. Okay, ileze ibhizi kakhulu le life Not really. Ubhizi ngawo malini bafethu yazi. Okay, ngiyazi ukuthi besiye Jozi nani kodwa sengithanda nje ukuxoxa nani sixoxele nje le. Akuna stress. No, about uthando vele i-campaign ethu esiyenzayo sibuza abantu amalana nokuthandana kwabo ukuthi bana how long basuka phi sibedlule kuziphi inkinga bayilungisa kanjani, just ukubonisa abanye abantu emakhaya ukuthi uthandweni vele kuyaxatshwana kodwa futhi kuyalungiseka yabo. Manje mase sikutshelile inkinga. No, awutsheli mina. Hayi inkinga ukuthi uzobala inkinga zakho nawe. Phela uzosho nje just ukubonisa abantu emakhaya. No bafethu uthandweni vele akuhlezi komnandi. Nginesho ndakaxabana. Angikaze ngixabana. Yeah, sike saxabana. Kodwa niphinde nibe right. Saba right. Yebo. Bafuna uhlezi ku right ku smooth. Dramanyana nje. Yona lo dramanyana. Phela ngeke uhlezi ku happy ku happy. Into kanjalo nabafuna. So ngicela ukuthi ungikhulule nje siqhubeke sale siqhubeka. Akuna stress. Akuna stress. Ngiyabonga nje yami. Nizobuza imibuzo kuphela ne? Yes, imibuzo kuphela. Yeah. Nina how long nindaweni? Ngicela kuma lapha nendawo because senivumile vele khona ngizokuthi mic yami yabo ngizokwazi ukuthi ngibalansise. Ngicela sisondele ngapha singahamba ngasemgwaqweni sime nje la etshanini ungawi la. Yeah. Nina 6 months ndaweni? Yes. Simnandi wakhe? 6 months ndaweni? Kaliseyusho. Yeah. Intonyana yabo talking stage. Yeah. Okay. Talking stage elenzayo. Namanga. Cha shuthi nihlezi nihlekisana kumnandi yabo ke ama jokes maningi. Siyahlangana every weekend. Yes. Okay, bafo ngicela ukubuza nje mfethu. Yini wayibona mfethu ngoba yebo ilihle imamazi lakho ngiqale nje uqale ngincome eqaqa lihle. Kodwa sekubuza wena ukuthi yini le owayibona wathi cha ngiyamshela ke lo. Aish, Iyachaza mfethu. Uyambona mfethu. Muhle ume kahle. Yabo? And another thing, character buka nje lento. Uyakwenza awuboreki monayo ne. Yabona. Yeah. Okay. Wena my sister yini le mfethu yawenza ukuthi udecide ukuthi cha okay cha ngiyamqoma shame cha bafethu ngiyamqoma lo. Because like ngithatha isikhathi ukuthi ngivume. He kept on insisting ukuthi like ngiyakufuna so ngiyayithanda lento leyo, and then I was like okay. Udonsa isikhathi singakanani bafo? Iviki. Ngamalanganyana yabo 7 days. Uyablame mali ngalokho mhlawumbe noma kuba right ukuthi kube iviki. Ku right ngoba if bekuthatha ilanga mhlawumbe u2 days. Uzosolo ukuthi hayi yazi kuyagijinywa la. Uzothi la bastrat. Wenza kahle kodwa wenza kahle. Ngiwenza kahle. Ngabe nje wakusola ukuthi kuba wamqoma same day. Wayezovele bonza hayi yabona la hayi kumele ngishaye ngidlule nami. Phela benza njalo fesolo. But ngitshele ke mfethu njoba wakhetha ukuqoma le out le umbona nje ukuthi hayi out mfethu. Uyamthemba yini like mhlawumbe akacabanga ukuthi uhambe shela abanye amantombazane benabangani bakhe bebehamba indaba bafu uyaphuza. Hayi ngiyamshaya. Uyamshaya nokuphuma namajita ne. Then mara uhleze khona yabo. Hawu uyile uphuma nentombi yakhe emajiteni? Awuzongishiyelana. Ziningi ingozi esengiyibonile ngalo nto leyo. Ziningi ingozi amajita akhe wathema grand. Amajita
Hayi inyoni lezi. Hey. Ayikho into Bazoyibuka njalo. Bazoyibuka. Ukuthi ngithemba umuntu wami yabo. So angesho ukuthi inyoni yabo in general kodwa mase kufika la kwimama hayi. Yeah, mina ngiyakuthola. Kuyenzeka nabo befika nabantu babo mhlawumbe manihleli or hlezi kuwena ufika nowakho. Ayish. Yabona ngasho ngithi bona kuma relationships abo kuyantenga yabo. Oh yinini ni babukela kini kahle kahle. Yes. Okay. Uyabona? Yithe sina that thing. Yeah, but mina bafoke ngitsheleke nje obusubanthina nokuthi unokufika naye emajitini in uyamthemba yini yena njengethekeni nanokuthi umuntu kuphela naye amaphutho uyawenza nani yabo angisho ukuthi khona iphutho sekalenza sengiyabuza nje ukuthi mhlawumbe mawusungekho ke wena ehambele indawo zakhe nabangani bakhe obvious bazomshayela phezulu. Ngasho ngithi ukuthemba ngiyamthe there's just kunale room nyana nje le. Yeah, obvious maybe bekhona yabo. Yeah, yokuthi ngagcina ngiyibulala ngenza yabo otherwise yeah. Ngiyaxolisa. Ukuthi angazibulala like oh okay. That is quite hectic. Hectic ne. Uyamthanda kodwa? Kakhulu. Out of 100 umthanda kangakanani? 90. Or now share 10. You must leave that 10% because of leyo room leyo. Yeah. Rather uthemba each than umuntu a human being. Ngiyakuzwa. Unaba for umthemba kangakanani out of 100? The same 90 nakubo. Yeah. No right into right no uthi unishiya ama room uthi ningabulalani. Okusho ukuthi nina mathwana kuyenzeka naxabana nisengaqhubeka nizwane as like abangane something kanjalo. Because abanye abantu behlukana vele behlukana nje akusakhulunyiswana manihlangana sekubonwa kabi. Nina depend ukuthi sixabaniswe yini. Xabaniswe yini? Oh okay. Mangathiwa ke mhlawumbe nixabaniswa ukuthi ufebile. Ayixoleleki le. Ayixoleleki. Ngisho wathiwa mhlawumbe bengakakhise or bengakalali ufebile ayixoleleki ngisho noma bebesaplan na i-meet up nani ayi ngeke uzumxolele angeke ngikhona mangathiwa ufebile uthi umbabe nenye intombi ngamxolela Yo. Never. Kashuba. Uthi never ngoba uthe naye ngeke akuxolele mhlawumbe noma uthi never like from your heart ukuthi vele never. Because we still new kule relationship so angazi ukuthi nga-react kanjani. Obviously inhliziyo yami izoba buhlungu but I don't know. I'm not that type ukuthi ngizovele ngixolele kanjalo so simple. Yes. Uyathanda kodwa ukuthi umthembe wazi ukuthi umjito grant ungahluphi ungafebi. Yeah no right. Yeah yena uright like uright because iphin yayazi yonke into nje whatever engiyenzayo uyazi. Yeah. Wena right? Ngi right mina. Akakwazi lokho yena. Wena uzaziyo. That's why ngikubuza. Mina. Ngi right. Mina. Uyazi naye he knows my pain. Uyazi ne kunento enginokuyibona nabafone kuma relationship abantu yabo. Yabona into exabanisa abantu kuma relationship. Isikhathi senkuba iphone. Yeah, uqinisile. Ne? Iphone iba inkinga kwe relationship. Yingakho ngimnika ke ukuthi yabo. Akhona ukungithemba. Although mina yakhe anginasikhathi sayo yabo. Oh eyakhe akwazi ungayibamba unasikhathi. But he knows the pin. Yeah, why yithi pin? Unamanga. Uyayazi? Uyayazi. Unamanga. Uyayazi phela. Together bekayivulile ifoni yami. So oh beka ngaphela. Hayibo. Oh. Okay, ngicela manaka wait. Shuthi wena mawuthi wazi ukunikeza i-out yakhe ifoni yakho. Shuthi ifoni yakho ayinazi izinto enganixabanisa. Phela ngeke uvule unika ifoni i-out yakhe ifoni yakho kodwa kukhona the last time bekaphethe ifoni yami it was the weekend lesiphuma kuyo. I was with him. The weekend lesiphuma kuyo. Yes. Shuthi ifoni yakhe ayinalutho. Ayina next. Ayinganalutho bafuna uqhatha iphethe. Yona. Ayikho into engengayibona. Yeah ne. No into grand leyo mfethu. Ayikho into engengayibona. Ngicela ukuthi usiprovele lento eshoyo mfethu ukuthi wena last week ubeyiphethe ifoni uphinde umnike namanje. Ifoni yami. Angithi last week ubumnikile. Yeah. Awumnike sibone. Ngifuna ukubona ngaphela cha wena hayi cha you that girl ukuthi hayi
ukuthi ngi that girl kanjani manje ukuthi efonini yakho awucheat akunalabantu yini ngisi uyakwazi ukunika umuntu wakhe phone mara uthe sizobuzana ama question like ama questions manje like ama question akho I think isewaphelile because usibuzile ukuthi sinesikhathi singakanani sithandana wasibuza ukuthi usibuza izinto eziningi the valid questions that I was expecting so nje manje wena ngokuthi mina awushonga ukuthi we gonna exchange phones yes angishongo vele kodwa wena uthe kimi last week ubumnikile uba he knows my pin siyendlini manje ngafika ngimnikeza phone so khona ukuhamba yini pho inkinga manje ukuthi umnikeze hayibo these people they just approach us bavunanga sechaza kangaka manje seyachaza even your friends like hayibo bafu ufuna khona ifoni yakho ungambonisa naye umprove umkhombise ukuthi lento izi kanjani lesala kimi leti inzima ngani first ngoba last week uyikhiphile phone biwe yeah manje uthe angisho thina sizobuzana imibuzo manje sofuna ukuthi sithathe ama phone for in understand mara ina next phone yami ina next you know manje pho yini and you can't be trusting people that you don't know over me yeah sasa siqalile so sesebona ekugcineni kweshow welapho ukuthi siba proof uyaphi manje ngimanayo angithi nawe uzoma ngapha nami okay ngizela ukuthi imic ngithi yini wasumbambele eduzini right hayi ngi-right wasuqala ukuphithizela nje unitshayile ubuya ngapha ngiyaphithizela or kiso by nature so by yathi khonto ifihla energy ne ngicela ubuza ukuthi ngiqala ngefoni kabani hayi eyakhe ngisho ukhiphe eqala hawo eyakho inani because eyakho bikade ikuye last week ilight iclean manje phona yini kanti hayi nani yini ungasho siqale ngayakho hayi no it's fine do whatever ufuna wena obathi usumela ka phone yami ashisha ukukhuluma okunye athi sibhekele yakhe bafu sibheke yakhe umboleke yakhe mama uyiphe yakhe ile alright mina okay right ngi-right vula ke phone ngabheka le yami qala once siqale ngayakho mara you know my pin yeah okay let's ungalokho ibamba kakhulu vule yakho bafu hayi mina ngizokwenza ukushow yini bafethu njengekhaphu lalela nina siqale ngayakho mfethu ayikho inkinga mina ibamba nakho kuyibambeka bafu ngoba uthi uyibambe yakho ngiyayibamba uyibamba okay hamba ku WhatsApp wake waya ku WhatsApp la ngeke ngaya ku WhatsApp okay waya search angisearch like kizoba ngathi manje that nento eyisola yes yanya uyabona yes okay but nje manje kodwa ngoba nangu uyakunika imvumo yokuthi you can check just ukuthi ube right wazi ukuthi umuntu wakho right check ini ku WhatsApp search ukuthi I love you yes angikuthandi no WhatsApp ke mina awusiyo umuntu unaba TV yawo ibuke awusiyo umuntu wefoni lezi zinto lezi zo social media ini kahle wena u right ukuthi bungaphila ngesikhathi soshaka ngo private kakhulu kahle uyabona isikhathi soshaka ongalunga ke lapha because kwangena TV ngena phone ngena lutho khona ukubona mama I love you umama yakhe mina bosisi bakhe nje the people that I normally know yabothi nawe uyiphasi family we family uvela ku I love you be family phuma lapho ngisashela ukuthi I miss you yeah type ukuthi I miss you no sex ngamtype wajahu sex kangaka ngiyabuza phela yeah ukamtype ufuna uqala I miss you ufuna uqala ku sex usex ubalekile qala ngaye ku sex hayibo shithi yakusona mana unokuyicela noba sex wenzeni unokuyicela ngefoni yazenzakalela ngicela njoba nje niyoyenza namanje bingisaya khona ukubona lapho kusex ngakaqedi awaqedi subscribe akuna wena bafuna lezingane lezi ama 2000 phela ama 2000 pesa ayashelana manje makuthi awayisheli avela kulanda wona strays akaze kwenzeke nje uthola intombazane yezivela ibe nesibindi iqonde nje izafethu ngicwele ngawo khona kuyenzeka kanti lobo umtshela ukuthi une sexual tension is it your friend or you didn't even save the number sexual angikhumbuli ke leyo conversation mina nayi i-conversation baba sefonini yakho inamba ayisaviwe this is nobody akusumuntu serious umuntu onjani someone nje besichile naye sexual tension kanjani when I was with you last weekend I'm with you today or umuntu wasesikolweni you remember the time we're busy now and stuff so you busy now unoku-actor up ngithi sometimes and yabo ngiba busy nobani so okay wait in le inamba kayisavanga
Okay, phuma la. But you can check the whole conversation uzobona. It's nothing. Scroll uqala liqaleni. Scroll nje uzofika egcineni then wehle nge-conversation ubone ukuthi kwenzakalani. Okay. Yeah, understand. You understand? Alright. Okay. That's all. Ama compliments wami. No, wait. Asikaqedi. Mama asikaqedi, no? Oh, Should to type ukuthi come outside. come outside. Yes. Asikaqedi. Yabo ngoba usubona inamba ongayi-understand, awuqhubeka sitype nokunye mhlawumbe kuningi ongavela ubafo. Ngeke wazi. Ngoba nje ethi akayithanda amafoni, akayithanda i-CV, mhlawumbe vele lezi ey'shaya ingabanjwa. Come outside. Nalady. Naledi. Igama lakho Naledi. Oh, Naledi. Oh, okay. Mina clean bafo. Sengitshela ukuthi hayi khona okuqhamukayo ngithi hayi bengishilo. Okay. Yeah. And then nani futhi? Type ukuthi I'm here. Come outside. Yeah, I'm here. Okay, I'm I'm outside. Ngithola come outside. I'm I'm here ngithola njani? Mhlawumbe uyibhale ngenye indlela phela wathi I'm outside. Yabo. Noma ngayizama ngesizulu akunalutho lapho. Kuyafana. Hayi. Indoda iqhawe indoda. Nothing is there. Nothing is It's there. only Nalady. Mm. Yes. Okunguwena lo. Uhappy ne? Very. Angitshele mfethu uyizimisele mhlawumbe mawucabanga nje usuku usetoilet uwedwa ugeza ubhosha wena mase ukucabanga uyubona ngathi ngoba nina 6 months manje ubona ukuthi mhlawumbe Because ngiphushile naye ngiphusha isikhathi eside so I so don't uyayibona i-future naye kakhulu. I don't think that ikhona into engathi izosiphazamisa. Oh, okay. Because we've been together for 6 months. Okay. Yes. So wena kule relationship le obuya kuyo before uhlangana nawe ubafu na umuntu akho akahluphi ne right ex yakho Hayi, no. so Ulinde for how long ukuthi uqhubeke naye ngilinde for how long ukuthi ngiqhubeke naye? uqhubeke uthanda Futhi. Yes. How like I feel like that's so private sometimes. Yeah, abantu bayakusho mase ukuthi bengeke uyi-break for 3 months for 4 months and then Uyazi yena ukuthi ngeke ngaba ku break for how long? Oh, okay. So this phone from sis. Oh, iphini to yayazi ngalokho ibamba le phone ngithembo wena. Hayi uyayazi nje iphini. Uzoyivula. Let's. Wena usile wena. Kanti wayethanda ukuza ngapha? Woza ngapha. No, ngime naye ngisho Woza ngapha bafu. Umuntu wami. Yini yazi uyaphithisa lendali. Mina nomuntu wami. Simnandi kabi. Nimnandi. Okay. Awunake nangi lo bafo lo. Mina zobe ngibhizi no bafo la. Yabo. Ngizothi ungalokhu uphithizela ukhululeke nje unga. Angathi ifoni yakhe right. I-right phone yakho. Relax akhe. Unless konke ufuna usitshela wena before siqhubeka. Akho lutho. Okay, bafo ngicela ungile WhatsApp. Sure. And then we search ukuthi I love you. Sibona sibanga bakutshela ukuthi I love you. Ushem uye kuphela. Kuphela. Ushem, uthina abafana bakushela? I'm taken. Uthobona ngomla kwafu. Slim. Thana no Slim. I'm taken. Ngathi ngikhuluma no Slim ngaphela. Isiqabile hayi Slim ngaphela sengisho Slim lo engimaziyo. Lo airtime. Hey. Oh, uthayamazi. Khona ubona lapha bafu. Eish. Athi eish kwangakhulumeka. Khona ubona lapha bafu. Oh yeah. Siyaqala ke inkathazo. Nange kubiza lapha phansi. Naleti sabela. Mfethu. Ukubiza ngomfethu. Kunothabiso. Thabiso. Kumnandi makusho wena Thabiso. Unthabiso. Uyaphinda kumnandi makusho wena. Because of Thabiso it's like a friend to me. Friend to you. Yes. Slim wena. Uyazi ukuthi like I have abangani babafana so How? hey. Mfethu lo muntu bunaye. Nini? Izolo. Wow. Hey uthi bunaye leli izolo wow. Ile. Ask him what we be doing. Asembo. Ngibukisa. How? Okay, cover. Okay. I love you. Good night. Bunaye izolo. And my Mara uyazi ukuthi mos like mfethu ukulande ngo8 late. No. Thabiso is like a friend to me. Nasendibuyamazi you can even call like ubuze anyone. Yaba mfaka kumele check ifone yakho lo sisi uphuthume wathi unaleta type ukuthi sex. Awujump type ukuthi sex lapho. Sibona Thabiso sibona ukuthi uyini ufuna keep message. Bavula isikhwama. Cha. Unosikwaza.
Angikwazi abantu. Ngisendela nama-notes lo muntu. Jesus. Hey. Nange khuluma. Bathong. Yinde. Mara like how? Yinde. Don't make as if I don't send you nudes. How? So nisendela abangani bakho ama-nude. Lento Group chat thina. No, he's my friend. That's what thing that you don't want to understand. So ubasendela ama-nude. Lo muntu uyigay. Uyigay. Igay ecela ama-notes. Ecela ama-nude. How? Like, do you know there's an app called like uyabona le app le uthengisa indu like not Uthengisa induno. Like- Hawu Nkosi yami. Lale. Uthini manje? Wena kuthi La. Uthengisa induno futhi. angithengisa indu. I Uthini? wanna explain. Thath. Ima, you take the phone. Okay, wait. Man. Thath phone yakho. Man baba. Ayi, bafuna Mothi telefoni yakho grand ngani? Grand ukuchecka, grand ngaye. Hayi nento zakhe. Hayi. Uthi uthengisa induno. Uthabiso. Angishongo kanjani. Utheni? Ngithe. Yo. Utheni? Khuluma utheni? Ubani Thabiso? Ubani Thabiso lo mthengisa? Thabiso is my gay friend. Umthengisela induno. Angimthengisela induno. So Wenzani? nithengisa induno na Thabiso. Like there are apps la kuthengiswa khona induno, even toes you can Uthengisa induno. toes Une app, and une then app you ethengisa get induno. money. Mara uyazi ukuthi awusebenzi. Like I had an interview last week, you couldn't even give me 20 rand. So wait, benza ama-interview la kuthengiswa khona induno. Ukuze uzothengisa. It's no. Why would they do that? It's an online thing. Uthi wona No, bewenza no. interview nje. Guys, where do you come app. from? Okay. Lady. Naledi. Okay. Angifuni sangimoshana. Ngicela usipole ifoni yakho, sicela umfonele uThabiso ne. uThabiso? Uthi okay, angithi Yes. okay, sicela umfonele. Yo. Bathong. Bafu ngicela ungibonise lapho ngizothatha lo number. Mfethu, sengikhohle nephi. Faka pin yakho. Usuvela titolo legama ukuthi kune app adayisa kuyindoni. Mfethu Ayikho i-app nginentombi engidayisa kuyindunu. Hawu. Mane ngicela ukubuza la nawo umunye umbuzo uqhamuka ngapha kubafu. Yini igama le app? I-app. Le ndayisa kuyo. Sezile ukuyisearch. Yini igama le app? I-app like maningi ama-app nani niyawazi nabantu Leyo na- ababafana niyazazi lezi zinto. You also know the apps. Like you know. Ama-apps mina bengazi Mara, ukuthi like porn star. niyawazi musu. I didn't say I'm a porn star. Did I say that? Uyini Uyini. we-prostitute. Bathong. Slim, how could you even say that to me? Uyini. No, like because of mina me ngisaku-understand and you phela were manje. just fine, and then people came into the picture out of the blue. Okay. You never acted this way, even if abangani bakho they could say things about because me. bengakwazi You ukuthi never prostitute. believe If them. bengazi ngabe kade ngayiyeka lento. Okay, Dinewo, uthe Dinewo. Unale. Naledi. Okay, if it's wrong ne. Thina sizokufanda CMTV if sesikubize ukuthi udayisa induno nani. Ngizongifanda? Yes, I mean, Uzongifanda wena? sizokunikeza imali Imali yani? yokuthi lapha siqolise. Yabo kodwa sicela ukuthi sifonele uThabiso. Uthabiso. Ukuprove ukuthi umngane wakho. Kanti you're still on Thabiso's topic. Ukuprove ukuthi umngane wakho I explained. Can we please go? Sicela ukumfonela ukuprove ukuthi umngane wakho egay. No, us. We had to go. You Why know, uthi we are going akuna us out. ma ayisekho into ethi us mfethu. Yabona? Singamfonela uThabiso Ayikho into kanjalo. ukusave relationship. Roiza vele mosha yakho uma simfonela. Uthabiso igay. Singamfonela yini? Do whatever that you wanna do. Mfethu. Ngithatha ifoni yakho. Oh right ngababa. Singafoni siyeke vele. You can Singiyeke, call. mfethu. You can call Thabiso. Hayi. Even if you can call him, there's nothing that's gonna change. Ukuthi mina no Thabiso we're dating, it's fine. Where are you going? You know you don't have money. Ha. Uyile mali oyithola lapha esipaneni sakho. Imali. Oh. Slim. Mana wena yini app phela khona so ubavuni app. Okay, ngicela ukuthi sifonele uThabiso. uThabiso Slim. Samfonela How uThabiso. am I gonna go back home? I don't even have imali yokuthi ngibuyele endlini. No, it's fine. Slim uthengize ngale mali enginayo, and then after that he's gonna take me back home. No, it's fine. Ngicela unginike number kaThabiso. 074. Ungayibizi Ungayibizi. bazoyitshontsha. Okay. Yesana. Sizokusendlini. Ma ukuthi uThabiso umngane wakho wegay ngaphela. Ma ukuthi umngane wakho uThabiso uye lo ndayisa na induno. Somshiya la. Buti ngicela umlandi. Hello. Hello, Thabiso. Mutwaka. How? Yo. What's yo? Uthi muthu wakha.
Slim. Thabiso. Like akere why you app rekisang like girls toes le marago. Mana ke wethu ukukhathala. Thabiso manje mfethu. Sharp. Nginomuntu wakho la uNaledi. Nina how long nindawonye? Yeah? Nina 2 months nindawonye. Uyazi ukuthi kune athathandana nayo bathi uSlim bana 6 months ndawonye. uSlim indoda yakhe. Ya unendoda yakhe bathi uSlim zwakala nje yami. Nangu Thabiso uyavuma umqeda ukuthi hello umuntu wami nangu khuluma naye le ndoda le. Show out. Yeah, uThabiso. Yeah, Kina Thabiso, uNaledi yamcafa. Yeah, Naledi ngumuntu wakhe. Kimuthu. Yeah. Sure. Why? Manje thengisa induno ni wena naye nithengisa induno. Awuthi yakho le. No. Bathi no thini? Mara uyazi uSlim ukuthi mina ngithandana naye kuphela. How? Unangu nje uqoqwana into enjalo wazi because ukusho ukuthi ngikhuluma isitswana uzokwazi at least go so that we can you see even this thing is gonna be public. Like you don't even think ukuthi abazali bami bazothini. Okay, our parents because they know each other. Okay, wena mawenza yonke lemfinyo yenzayo lemhlabeni noThabiso lendweni edayisayo awukazi wacabanga ukuthi kuyothenga umuntu wangakini lena. The problem is that he recently lost his job. Ubani? Uslim. Yes. So ubona ukuthi yenze i-side hustle so that nizoba no, i-side hustle kanjani? Le impahla edayisayo le. Eyiphi impahla but Ishandisa. Yazi lo muntu ngabe wangitshela iprice yalento yakho ukuthi imalini. Ngitshele because mina angena to people that don't even know you. Why? Okay nje sikhathela nasi sikhona sizohamba because uzohambile vele waphinde wabuye kulungile angazi usucabange kabili usamthanda sho ukuthi angazi so uzokwenza njani. Me and Slim he knows me we are going to fix our thing so angazi why actor makabona ama camera. Okay ngiyahlanya mangabe ngaqhubeka ngalento le qhubeka ukuthengisa indlu nathi ke uThabiso besithe kuye ugele ngozibuso uhambile wena sekutshela ubungakuzwanga besithe siyafonela uThabiso if because bethi umngani wakhe if bethe uThabiso yayo hello Chomi then besomthatha sihambe naye simshiye ekhaya kubo because buso uhamba umshiya wena then samtshela ukuthi if uThabiso uyavuma ukuthi bathandana usenze ilima nasomshiya la nathi njoba nawe umshiya la simshiya la hayi nami ngimshiya la ke bafa ngazi. Okay awuthatha induku zethu bethu uzoyanda request Slim please wait for me. Usincishile ke app webafu uthe kule app abayidayisa kuyo cha ngimzwe kahle angifuni ukuthi ngimqaphele ingane yabantu ithe sidayisa indudu hayi afethu suma ngathi ngelinye ilanga sotolo nendlebe izwile ongenaza akazwanga mina ngizwile ke thenga nesidayisa indudu. Okay, take us home. Hey, Nangalumzuzu, welcome to CMTV, another episode of Niyathembana. We are on the street and you are looking for lovers. Abantu abanomtshelo phakathi. Kama lami ke mina bafethu ngoVusi Mavusana aka Mavuthela. Mana bafethu ifoni yakho phela mala. Kanti ke bafethu as always njengoba nazi ukuthi akwenzeki ngihambe solo. Uthi nguyumuso khona ubube nana abangani bakho ukuthi lixabanise. Ngiphethe Diaz cross section behind me. Ngiphinde ngiphathe ubghost wakhe behind the cam and we are here on the street looking for lovers. Abantu abanomtshelo phakathi. Kale nguyiwani? Nezani? Azange Ngisiduka zaseJeli. azange kwe wrestling la.